Sayibona izinto ebengayiboni before. Yabo. Ebona nje izinto ezibhedayo ukuthi uyayisola nje ukuthi wamshiyekani nomfazi wakhe. And mina angisiyo le type ayifunayo ebeyifuna. Yabo. But mangimbuza ukuthi ekuqaleni uthe ngiyilento oyifunayo manje why usubona izinto ezikanje? Sanibingelele nonke babukeli be-Black Life TV kwesinye isiqephu esithi ngabuyelana emendweni nihleli no-Lungster. Namhlanje sivashele umuntu dadewethu othi naye uzoxoxa esakhe i-story sawubona. Yebo sisinjani? Ngiyaphi njani? Ngiyaphila. Sacabangela babukeli emakhaya usho ukuthi uqhamuka kuphi nendawo nokuthi uba igama. Sanibona babukeli igama lami ubuhle kwaMachaya. Ngiqhamuka Eastern Cape wathi ngokuhlala ngila eNtuzuma kaMancinza. Uhlala eNtuzuma? Yes. Uthe uqhamuka e-Eastern Cape? Yes. Okay, ufike nini-ke la eNtuzuma? Yebo, njengoba ngina-3 years. Na 3 years? Yes. Okay, so awungixoxeleke ukuthi ubani wena kumuntu ongakwazi nokuthi umuntu onjani nje? Okay, mina ngibuhle nje njengoba kuthiwa ubuhle ngizithandela nje ukuhleka so Hayi babengakakwazi akhathi bekuqamba. angazi Asithi walilandela igama. angazi kodwa manje ngibuka angikho njalo. Okay. Okay, angikho njalo kodwa nami ngiyazama Ukuhleka, awuzani nokuhleka, ufuna ukulandela igama. Okay. Okay, so ngiyomuntu nje othanda ama-jokes so yeah. So ubuhle uyasebenza, what do you do? No, angisebenzi njengoba ngathi ngomyeni angisasebenzi because ngangifake nguye nasemsebenzini yabo. Oh, wafaka uyena nasemsebenzini? Yeah, so decide ukuhlala phansi nginaye labantwana. Nina abantwana? Yeah. Bangaki? Babili. Okay. So ukhuliswe umama nobaba? Ngikhuliswe umama, ubaba bengekho, ubaba ufika manje ngosengimdala. Ngoba usumdala. Okay. Yes. So tell me, buhle khathi ukhula nje ubucabanga nomshado, bukucabanga ukuthi uyokushada nje? Umshado into ebengiyicabanga bengiyifuna ngoba bengiyibona ngathi imnandi kwabanye abantu yabo. Bengibona ngathi into emnandi. Wayihalela na? Yeah, ngihalela ngisazi nami ngelinani ngiyafisa ukufika kule andawo. Okay, so tell me uhusband wakho nabona naphi naye? Okay, uhusband wami naye sabonana ebumnandini. Ebumnandini? Yes. Okay. Sabonana ebumnandini sasiyophuza. Ngangiyophuza utshwala ngihamba nabangani bami so sabonana lapho. So manje ubumnandi nisuke kuphithizela yini le ya khiphe esixukwini? Angazi nami Yamenza wahluka because nami nayibuze le nto ukuthi why ukhetha mina kulabo bantu. Ngisho wena ukhethelani yena? No, nami ngoba wayengumuntu othanda ukujive. Oh, so uchaza indlela yadansa ngayo. Yeah. Oh, so ingakho ama guys ethanda ngayo ukudansa. Yebo, ngachaza indlela ayijive ngayo. Okay, so wasebeka amabili amathathu. So i-first official date yenu yayinini ikuphi mhlambe? Yayise South Beach. Ayise South Beach. Yeah. So lo muntu wabona ukuthi ungakwazi ukwakha naye ikhaya. Yeah. Yena wayiqhamuka emndenini onjani? Yena uqhamuka emndenini right. Phela mina ke ungaqhamuka emndenini right. Ikhaya kunengxabano alukho uthando? Ekhaya. Swan sodwa. Anzwana nodwa. Yes. Oh, okay. Yeah. So manje ke akhathe sezolobola ke ngoba uthi ekhaya anihlangene. Wenza kanjani? Kwa depend ukuthi kumele imndeni uhlangane because nami ngangiyidinga le yanto. Ngangidinga umshado. Kwaphoqa ukuthi angiwuhlanganise. Awuhlanganise. So konke kusebenzana ube kuhle. So wa propose kanjani? Okay, lo laso nje kwangekho umuntu ophuzayo sasingaphuzi engaphuzi so wangicela ukuthi ucela ukungibona kwakuyi-14 kaFebruary eSouth Beach ngasuka ngeValentine. Yeah. Uromantic eh? Yeah. Kwakumnandi so sasuka sakhona so wangicela wacela ngimshade. But akaza ngangitshela ukuthi unomunye umuntu. Unomunye umuntu kanjani? Ongumfazi. Beshadile? Yes.
Okay. Ya akaze angangitshele lokho. So wawungakwazi lokho? Okay. Cause into yami naye yaba isikhashana yabo yonke into yena wafuna ukuyenza ishayisha yabo. Okay. So manje usukuthola kanjani ukuthi unomfazi? Ngikuthole mina naye sekumele ayokhokha. Okay, ngicela ungixoxele ngalokho. Because mina ngiwumuntu angathini noma ngiyathanda ukupage phone yabo ukuze ngithole ngangipage phone yakhe yabo mangithi bo ngiyathola ukuthi unomfazi oqala yabo ama lokhuzane ku inbox izinto abazixoxayo yabo ngabe sengiyambuza ke ya but ngaye ngaphoxeka because ngumuntu ongathanda ukuxabanisa abantu yabo kodwa waye wathi vele mina ngifike sekuvele kubheda engasathandi ukuhlala. Okay. Lolo thanda. So yayithini iplan yakhe? Wathi ufuna ukumdivorce. Okay, so ba divorce. Ba divorce and then isaqhubeka nathi nento. But wena wafila kanjani ukuthi ke na use divorce ngoba sekufike wena? Ngangiphatha kabi because kunzima ukukhipha umuntu. Yabo. Kunzima ukukhipha umuntu emzini wakhe. Because yeah, ngumzi wakhe because ulotsholiwe lo muntu. Ima so unkosikazi lokuqala wayihlala emzini wakhe bese ahlala ndawonye? Yes. And then wena wakufihlela until wezekhaya. Besingabonani mina naye kubo. Okay, ngoba utheke na wathola ngosuku ezokhokha akufikela ukuthi mhlawumbe uyimise. Ngoba nami ngangimthanda. Awusumthanda usulate. Ngiyabona uyakwazi ukuhlanyisa umuntu yabo. Umuntu omthandayo ukuthi ukuhlanyisa kanjani because uyongawanisho ukuyibamba ubone ukuthi ngangibona ukuthi yabole ingathi ngiyifaka enkingeni kodwa ngadlulela. Okay, so akhathi senishada ke sibe divorceile ke kwalotsholwa nishada usuku lakho lomshado lalunjani? Lalumnandi kakhulu yo. Hayi lalumnandi kakhulu. Yini nje yayi special ngalo lolo suku? Ukuthi nomndeni wami uhlangene yabo nowakhe wawungakhombisi wakhona into yabo wrong yabo yeah so wonke umuntu wayejabula ispirit sase right yeah ileyo nto mase nishadile ke kuthiwa umshado wangampela ethweni senihlala ndawonye sekunjani ke first few years ke nihlala ndawonye? Yo. Okay. Kube mnandi sindawonye and then ngithe mase nginengane le yesibili kwaqala. Kwabheda. Kwanezindaba eziningi azikhulumayo yabona nje. Sayibona izinto ebengayiboni before. Yabo. Ebona nje izinto ezibhedayo ukuthi uyayisola nje ukuthi wamshiyelana nomfazi wakhe. And mina angisiyo le type ayifunayo beyifuna. Yabo. But mangimbuza ukuthi eqaleni uthe ngiyilento oyifunayo manje why usubona izinto ezikanje? Benzima. Benzima. Ngoba ekugcine sekubonakala nje ukuthi hayi engathi ngizophuma la ngizokhishwa. Kodwa into ebuhlungu ukuthi mina ngiloko ngincenga because ngoba lo muntu ngiyamthanda. Yeah. So manje ngoba sekucomparisha la kunkosikazi awuyona nane type yini le ayesethi uyayikhumbula ke isho ngonkosikazi? Ngichazela. Ngichazela. Kuphela nje angitshela khona ukuthi nje angisamnilisa lendlela yena ebenela ngayo before. Phela bentshontsha nje before. Angazi. Ubone sisakhulu iUltramel ngoba icontrol abazali efridgini. Eyayimnandini kodwa manje umuntu ngobe sekwazi ukuyithengela akasayifuni. No, ibhlungu leyo.
So manje-ke yini le esigcine isikuphusha ugcina usuphumile emshadweni? Into ebangela ukuthi ngigcine ngiphumile ingobani ugcine ubaba lo wakwami sethatha unkosikazi omdala esemfaka endlini kwindlu yethu le yethu sobabini esilala kuyo. Mina kwamele ukuthi kumele ngimuve ngiyolala kwi-guest room. Okay, ngicela uyichaze le ukuthi iqale kanjani. Okusho ukuthi bebesebejola waje wayi-side chick unkosikazi. Shuthi kuzo zonke lezi zinto wena sesibelokho ezisho, which means yena bevele seqalile, yabo. Because mina naye besingabantu besihlezi sihamba soba-2 makuthi namhlanje yathi namhlanje ngihalelwe uyophuza. Athi hawu asihambe sobabini besihamba so-2. Mase kukhole le inkinga-ke lezi bengasahambi nami bo nje. Methanda uzongabuyi, methanda uzobuya nje yabo. Ukubuyeni kwakhe kuney'nkinga vele, kunezinto azozikhuluma nje ey'ningi. Mina yabo. Sethi ngibona ngathi like ngiwumthakathi ongathi ngamthakathi. Ngibuze mina ukuthi okay ukhona umuthi okuwubone ngiwusebenzisa ngihleli nawe la endlini iminyaka. Is it possible ukuthi-ke namhlanje unkosikazi omdala khona into ayenza? Ngicabanga njalo. To win back ulo umyeni wakhe? Yeah, ngicabanga njalo. Because-ke wena uthi wawungazi and you had nothing to do with the breakup. Yes. So mhlawumbe wayinale enga yokuthi wena wabahlukanisa. So manje-ke wase-decide ukuthi-ke uyashiya. Yeah, ngabona lokho cause nabantu bebengibonisa. Ukuthi uhlaleleni la cause nami ngiyakubona ibo umzimba ngiyancipha nje ne-shape akuseyiyo le yabe kade ngihleli kumnandi nje. Ngiyabona uma nami akusemnandi. Akukho mnandi ukuthi mase sizophithizela soba-2 endlini eyi-1. Akulula futhi nami ukuthi noma ebheda ngeke ngikwazi ukuthi yabo. So manje ngoba desenihlele endlini noba u2 wena use-guest bedroom yena ekwi-main embhedeni wakho manje. Benishayisana kanjani ema-passage noma emakhishini bephelwa ubaba bekwenzakalani? Already nje uma bekukho le ngxabano okwami ukudla bengasakuthinti. Hawu. Yebo. So unkosikazi omdala bese kuyena ophekayo. Manje-ke beyiplan ukuthi kube isithembu noma nakuwena wafuna i-divorce? Nemina ochuzile ukuphuma yena bekusho ukuthi bethanda ukuthi abe isithembu. Into angitshela yona i-1 mina ukuthi into ebengithandela yona ukuthi mina ngisemncane kunomfazi wakhe omdala. Awu. Pho wayengasho ngani-ke wasekuqaleni ukuthi-ke na ufuna isithembu? Akazi. Nashada umshado onjani? Umshado sawushada ulo wasemakhaya ukuthi ulobolo ukhokhela inkomo. Oh, wasenkantolo? Yes. Oh, okay. So kahle lo uyamvumela ukuthi athathe unkosikazi wesibili ngokucabanga kwami. Akuyona lo yi-civil. Angazi ngayichaza nami kanjani lento. But-ke awusho-ke siphume-ke ngoba ngiyabona ukuthi iyakulimaza lento. Wena-ke have you healed? Zinjani iy'ngane? Zinayo relationship nobaba? Okay sisi ngingasho ukuthi zinayo kodwa incane. Because nazo njengoba besihlala sonke lapha nomnakwethu bezihlukumezeka. Of course. Because umnakwethu bengumuntu omdala kunami. So ibihamba ekhishini ishayisana yabona nje thola ukuthi kuwamakomiti kwenzeka yonke into. Uzongithuka uyangithuka ngibiza ngawo wonke amagama. Mina ngiyena umuntu othanda ukukhuluma. Uyabonakala ukuthi uphansi. Ngizwana. Of which I think iyo into eyakapturisha nomyeni wakho wabuka ukuthi awiqanda leli. And futhi nayo into eyayingxa ungumuntu ongakhulumi. Kodwa ngaxeka ukuba iy'ntuku lezi esengithuka ngazo Nkosi yami. Seyiphumaphi? Ngoba besi-right angifoqa amanga. So ukakufonele nje at least-ke axolise or akucele ukuthi ibuye?
Kona kunzima sis cause uyangifonela. Uyakufonela. Angitshela. Cause sekubuyele back kuleya nto leya. Yabo. Mina bengingamthethisi mehambile ngayophuza ngasho lutho bengingambuzi cause ngiyazi ukuthi ngamfica ephuza. Naye futhi uyangazi ba wangifica ngiphuza kuphela mina bese ngibanjwe ingane ngingasakwenzi lokho. Yabo. Okay ke. Ngoba uthe ekuqaleni awusasebenzi ngenxa yokuthi wawutholelwe uyena umsebenzi. Kwenzakalani waxoshwa emsebenzini o wena wavesana wabona ukuthi no? Ngabona ukuthi sesingcono ngiphume ngoba angikwazi ukuthi ngilokho ngibhekane naye because mina leya nto isekhona. Leya lo lathando lola lisekhona. Yabo. Ngiyakubona noma ukhuluma usu ingase kuthiwa nje uyabuya. No, angeke ngize ngibuye sisi. Ngeke ubuye. No. Ngamane ufe nalo lolu thando. Hayi ngamane ngife nalo shame angeke ngikwazi ukubuya. I know it's understandable. No, siyabonga kakhulu buhle ukuthi ushare story lo story sakho. But ke uthini komunye umuntu wesifazane lapho ohlela emshadweni la uhlukumezekile khona? Okay. Ngizothi komunye umuntu wesifazane kumele uzikhethele ukuthi ufunani. Mawuhlala wazi ukuthi uzohlala kodwa uzohlukumezeka. Yabo. Kulimala wena ngaphakathi. Omunye umuntu akalimali. Angithi njengoba uhleli umnakweni uyajabula yena. Uhleli kodwa indoda ayisamthandi. Uhleli njalo indoda iyamthuka ekseni. Uyabo nje ziningi izinto ezenzakalayo. Ziningi. I know. Nezwa labo ubukeli be-Black Life TV ubuhle ixoxe sakhe istory ukuthi hayi wafike washadwa kanti umuntu uzophinda abuyisa umuntu ayisemdivorcile wambuyisa endlini. Ukube uthi ke na ukuthi wayifuna isithembu asazi nathi ukuthi wayengabanga neqiniso akusho lokho from the word go. Siyabonga kakhulu ke saba kwa Black Life ukuthi ke nani nathi namhlanje ningakhohlwa if nawe unaso story sakho sokuthi wabuyelana emendweni. Please do drop us a message. Uze na uzosivakashela usixoxele sakho. Please don't forget to share, like and subscribe. Sinthanda kakhulu. It's the Black Life TV.